into uyisho ngomlomo wakho usukudala uma uthi mina ngigana isidakwa into engenamsebenzi walutho kuzoba njalo kodwa lithi izwi lenkosi unkosikazi ohlakaniphile umfazi ngilithanda mase lithi umfazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe futhi akekho ozokwakhela indlu yakho kulezi insuku bazalwane ke kwafika omunye umakoti nje wangifonela mama Omeda nakho nginenkinga sixabene nomyeni wami njalo behlale ngirepotele ngitshela ngicela masikhuphuke entabeni ukhuphuke nami ngiyacela makhuphuke entabeni emsakazweni ke bazalwane unikeza isikhathi esincane uyabona nje monikeza u5 minutes kusuke kwanele ngikwazi ukuthi ngibize bonke laba bantu abasuke bengifonela khuphuka nami mamshaye ngakhuluphuka nami ngase ngithi mina nkosazane kwenze njani yase Lady Smith ngase uyasithi nje ngihlusha umyeni wami uyangihlupha wenza u1 no2 no3 ngase ngitlalela ngicela ukuthi mayefika uvula ifoni bese ngikhuluma naye wavula ifoni yeyibazalwane angidumalanga kangaka ithi nje indoda into yokuqala nje akakwazi ukungihlonipha